yothando hey Nxakanxaka yothando hamba ngesitimela sothando hey mabili amagumu elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni Nxakanxaka yothando Nxakanxaka yothando Nxakanxaka yothando awukahle manje Mosha ayini zinjani lapha esikoleni sini hayibuzile nakangibuzile kahle yona tehlalele Nxakanxaka yona tehlalele yona lento yenza ukuthi uvale ucingo lami wena kanjani kade ngikufonela uvaleni ucingo lami ngikhuluma ngifone ngoba ngifuna ukwenza mina ngikufonela uyindaba ungaqedeli inkulumo bese uvale nje mana kunikezwe nje imvumo mvele usungene ngeke la nami umuzi wami lona umuzi wami lo umuzi wakho lo yes umuzi wami ifi ungena yini ayikho into engeneni ayikho into engeneni umuzi wami lo Nxakanxaka uyazi ukuthi wena senzani la lo mzimba lo usebenzisayo ngekhona la senzani kuphi la ikwami la mana ngihlale phansi ungichazele kahle afanele ngabona le ewesivila ngokukhona afanele ngabula ngiyokwenza lapha endodeni yakho hayibo ngiyabona ufike ungihliphizela izinto ucaba ukuthi sekuzolokho ngihamba mina ngiyokwenza mina ngifuna wena umuntu wami hayi khohlwa umuntu wami wena umuntu wami wevi ungena yini kahle Nxakanxaka umuntu wami wena ngicela ukhule hey but nayi phela lengane ingasaqhamuki angazi indaba uNomusa kumthatha isikhathi eside kangaka ukuphuma nalezi impahla angazi dadewethu ngoba phela manje ibhasi iyasuka iyahamba ngo11 manje ukuthi ngempela kwakuyile sikhathi nje manje angazi ukwenza kanjani kanti ngijahe kabe nemfo yami lapha ekhaya kade ngayigcina ngifuna ukufike ngiyibona izosishiyeke nale bhasi futhi phela kufanele uzame ukuthi uhambe ungene ngaphakathi ubuze ukuthi kwenzakalani uthi akasephume ngewindow kodwa wabaleka hey but wena ngathi ubuyithathe ngolaka kakhulu nje kodwa ubuye ukhohle kodwa ukuthi ingane phela lena sonke santshela ukuthi ingane umuntu osenengane ezimbili zonke sonke futhi sadlule emnganeni ungazodlala ngendlebe zami ungalinge nje udlale ngendlebe zami kodwa kutunyela ngaka khohlwa indaba yonke isikhathi siyahamba ibhasi iyasuka erenke mina futhi ngibona vele sihambe sekhona lapha phakathi siyomkhipha khona mhlambe lo mfana umbambile nje manje kahle kwenzalani vi kwenzalani ngawe ngithe wena umuntu wamandla ukuthi ngikhiphe umphefumulo ngenxa yakho umandla wani wena umuntu wami nje Nxakanxaka umuntu wami wena senza izinto bese ongazazi uyazi nawe izinto ezizenzayo mina nawe Nxakanxaka ziphi izinto lezi zinto ezingenza mina ngigcina ngigula yabo mase ukhuluma ngokugula kuthi angizofane ngiyisakade Nxakanxaka wena indoda yami wena lalela ngeke ufike ungihlanise nomuntu wami wena ucathi uzophila kahle nale ntombi yakho Nomusa ezwana uyangizwa mana uNomusa ungena kuphi lapho yabona mina wevi yabona lento lokhu ngiphikisana nawe yabo mina kufanele ukwazi ukuthi ngiyashaya ngiyadlula kwena indaba ushaba ungazongibulela umfazi womuntu ayike into engayenza nawe umfazi womuntu okwenzani uphi lo manje uyambona manje nginomuntu mina ngikhuluma ngefonini mina nawe into zakhona lalela ngithe wena awukhuli uqine njengendoda uphumele obala come on Nxakanxaka uyangibona nawe mfethu uqola ekhaya izinto nje saba wena ndina nje kuhlala kunamanje nampoke wena kamasuka nje bekuthi imeli wasisi nawe Themba angizile ngezinto eningi angazi ngikho ngangangendo ngiphikisana nakho wena nayo ilokhuzana i-position order olokhuzana unikezwe Nomusa ngathi azazi ukuthi lalela zonke indawo angikhulumi nawe lalela wena uzokhuluma nendoda yami ngiyibona ngisonto dakho Nomusa mana Nomusa usuqale nini ukuzwana nesikole Nomusa amaphepha nje nawo angikholwa protection order enginikezwe uMaBuyi mayelana nemali yakhe ufuna ukuthi ukhokhe imali yakho mina anginazo indaba nezifebe zakho lezo mali mina nesifebe wazolana baba wengane hayibo umuntu wami lo uyasusuka kephi nalo
man. Whoa. Okay, man. Okay, Malin, nifuna mini. Nenhlaza bathi noma khela bezona umsindo lo. Nenhlaza manje. Kahle phela kancane. Ngina iDress. Awusehambile nye. Udodi nje lo yazi. Hawu. Wena tsizwe. Umangani yami kodwa. Hayi mangani sandwenzani lo. Umangani lo. Udodi nje. La ungishiya ngizafuna ukuyithola ngizobe ngizobona ntambama ngibona Hamba kahle bozo. Bye. Sehambile. Kanjani kodwa? Impela. Ngishaya ngikhali. Ungakasibingeleli njengani yaphi? Yini ngampela nilandela kulo sikhotheni walomfana lona? Awu baba. Kodwa ngimane ngiyayibuzela. Vele ninabantu bala emadrobheni ayikho into eniyaziyo elungile. Ukhuluma kakhulu lehlisa umoya yini manje? Lehlisa umoya wani ngoba vele uyakhona nje ubuhamba la. Wazina ukuthi ngiyakhona. Nakho ngikuthola khona eduze kwakhona. Kodwa baba ulungile yazi. Yazi njalo ulungile. Yazi ulungile baba ngakubona nje ngalela kusabona baba lo. Amantombazana aseThekwini angomalutha. Sekuyimini olungile manje. Uyangibona ukuthi ngangoyihlo. Hayi ngeke. Awulinga nje no baba. Hayi bengisasho ke baba ukuthi hayi. Wow nje yama. Hayi bo. Wengane. Uyangibona ukuthi uthi ngingakanani? Ungakanani ayibo. Ngaze ngingaboyihlo. Kahle wena ubaba makamdala. Kahle. Awuyini? Ngiyakubuyisa kodwa. Kodwa noma phela ngikubonile izolo yabona nangendlela obugqoke ngayo nje ubesele ngabuza bonje lo baba lo kwanxanxa akaboni luso nje mase ngibone yena. Usuke imi manje awusekho kulo mfana. Hayibo baba nawe navutatazela nje yazi noma uyasabela wena la. Kunjani lento eThekwini? Awusihambele ngikhishike lo moya. Besaqhubeka nezinkulumo zami nje. Ungakhuphuke Hamba. Malume. Phela wena ulunge kabi. Malume usupata zobhodi kanje phambi kwami. Usukhathale le mfana kaNomusa manje. Uzongilinga. Hayi noNomusa. Hayi. Kanti ngilethela ukuthi ngizokuxazulula inkinga nje ungilethela izinto lezi. Basemakhaya. Mawakhe. Right out mawakhe awazawunethela. Namanje kabuhlungu namanje mntanami. Yazi mawakhe. Ngizohlala phansi kodwa. Ngiyaxolisa kakhulu sisi. Nakho ngeke asafika nje aphumula. Ngicela mama. Ngiyaxolisa. Yazi ukuthi sabazali sina. Manje ngengane yethu yazi ukuthi sisangana. Ngiyacela futhi. Phela ukuthi ukhulume kabuhlungu. Yizolo asikhulumanga kahle lonto ngicela. Angikhulumanga kahle. Indlela engikhulume ngayo izolo thina sami yafuna uqhaqhamba mama kwamina nje azange kwehla kahle ukuthi ngoba ngibonisa ukukhuluma. yazi thabe so ngangazi ukuthi ungikhokhela kwakhe amafizi esikoleni sizongilethela inkinga nje. Hayi cha uyebo wena unikeza inkinga. Angikwazi usigande inkinga yakho ufunani mina? Ufunani? Mama asikhona khona ukuthi bangeyinkinga. Ukuthi kuphela uyazi ukuthi nawe indlela obuso wenza ngayo nangendlela uzophatha ngayo sasami lezi insuku bengasekho right nendlela obuzokhuluma ngayo yabona nje mama yini oyenzayo wena? Yini oyenzayo? Ngiyahamba mina emsebenzini yini osana uyenze la ekhombisa ukuthi nje khonto emisana nayo le yenza uyayithanda kodwa akukhombisi ayikho into oyenzayo ekhombisa ukuthi uyayithanda. Kanti londo kufanele ukuthi ngikhulume kanjani nawe ukuze lento uzobona ukuthi ukuthi umsebenzi njengamanye amadoda. Nakho seqamba londo manje lokho sengena imana usuku kephi londo uma ngisuke mina wena usemsebenzini ngivuka ngihamba ngiyakoza noma yipi into esengenza ngathi isikhathi suke wazi kanjani ukuthi ne umsebenza ngofuna wazi ngani ukuthi nomsebenza ngothanda londo ngoba uhlezi uhlela endlini wena usuku nemini uhleli wena no
uyabona uma usezothi sicabana ukuzofeza ukuthi yonke into ela endlini imali yakho amandla akho uyazi ukuthi ngempela simasifamini yodwa program ngayo ayiphathi neze kahle ngenxa ukuthi lento lena imali ingenze ube nazi ukuthi nje angisondoda yazi wethabiso kufanele phela kufanele ukuthi ngithanda ukukhuluma ngendaba ukuthi awusebenzi yonke into la ekhaya ihlezi imele mina uwena fanele ugqoke mina udle mina yonke into hayi ngeke ngize ngikwazi yabo manje amadla amaphelile aphelile ngikwazi ukuthi indoda mina uphinde ngodle nengane yayo kodwa uyahleka awuzangiqale nawe mntaka baba namhlanje bengizowenza njani kodwa khona ukubonile kodwa ukuthi kuhlala mase kubuka eduze kodwa futhi mina ngikwazi uyisoka nje uyisoka usuyangibaka usukhasha kangaka ukhasha intombazana ngimdala phela kodwa phela ngingakwenza into yokugugela mntaka baba ngingakwenza into yokugugela hayi kodwa kuleya ntombazana uthini manje hayibo sukhohliwe lesa ifica embhedeni wendodakazi yethu ya phela kunje kodwa phela bengisiza unendodakazi ukuzisale kodwa phela futhi kusekuncane lokuguda kunamqondo awu kungaba indlela yokugugela leyana angazi-ke ngendlela obuqhasha ngayo mina ngendlela nje kusugxuma ngayo phela bese kungidumela ngiyabona nama-ruja akhaze asalela la ejaketheni yami hayi mntaka baba hayi cha uzibakile mina ngikwazi nje hayi bo dadewethu ngeke phela manje sesixoxe saxoxa ingane lutho uqhamuka awuzoqhamuka ingane mfethu sobalekela lezi indaba zakho hayi akaqhamuke sambe ngijahile ngempela manje ade ngahambe ekhaya uyazi umntwana Nomusa ziphi kwami awumalume impahla bese ngivele ngiyiqoqile mina ziphi phona kufanele uqhamuka nazo hawu impahla ngiyiqoqile ngiyibekela ngiyibeke khona manje ukuthi uzane impahla siyahamba manje Nomusa ne drama phela manje hayi impahla sijahile siyahamba ngifuna ukudlula usazokwenzani ke usazokwenzani la kuthina njengoba ngize kunina njengathi ngize kunina thina sasiyahamba asa yo sihamba ngaphethe impahla hawu impahla mina ngizoyithathela ngiyithatha khona asambeni hayi yabona le ngane yakho le hayi angiyenza kanjani injovo inkomo zami kumfowethu lapha sambe siyogibela ibhasi liyasuka akufana ngabe ufike neyikhwama la malume mina ngoba ngize la bengize ukuthi siyahamba njengoba bengisayibonela baba owami ngivalelise base ngiyahamba siyahamba thina bese ubusidingo sokuthi size la thina siphekezela mina ngimbisa mina ilana mina ngithe usanime ngala besovalisa baba ingane yami bese ke siyahamba bengihambe phela ngamba sazi ukuthi uzothatha impahla siyahamba impahla sami zikamalume kasami sesimpahla kamalume sengiqoqile mina impahla akhanjwe iwe khona kwamalume ukuthatha impahla ngoba phela manje isikhathi siyahamba wena nje ubufuna ukuzoyibonela lo mfana nje awu phela bengize ngihambe mina baba owami ngize ngambonanga ngisho phambi kwami lokho Londeni ngizela ukubuza mama ngiyabuza nje mama mthana Ngalalela. iyona iphinde ngafanele kanti empela ngize ngiyenze ukuze uzobona ukuthi nami ngisilokwane impilo ishintshe Hamba ufuna umsebenzi ufuna njengamanye amadoda hayi man Londeni ngani mazokhuluma ngani ngempela hayibo Londeni ngani babe ngibe phara ngibambe inkunzi ke mina awufuna ngihambe ngizokwenza njani yenze njani hamba ufuna umsebenzi ndo ngazika baboza usuvukile ndaje kahle ukuthi athina sana ngathanda baba wakho waza umuthi bese ke sinovuka nje mama Mama, kanti uma wenze nomthethisa kangaka? mina ngithethe babakho wena uhlala lapha indaba zabantu abadala Awu mama usina ngokusa. Okay, please guys. Okay, mama. lalela umusu uthanda ukungena endawo zabantu abadala ngoba mina into engizozwisisa Ndlovukazi yami le. Ndlovukazi yami. Uyabona nje uyabona nje ndefuna ukusukenza manje. Izokwenza ukuthi singasazwa kwangempela. hayi Ngeke ukuthi ngathi indlovukazi yami sayikuyazi kahle ukuthi sithanda sami le. Uma nje sazane. ngifundisa khona ukuthi ngangihlonipha No, akusikhona lokho. Londeni. Yonke efundisa ngane. Londeni Londeni ingane. Njengoba kufanele behave sokwengane. No, ingane Londeni futhi ingane una wenze show mawakho ukuthi yonke into esikhuluma nomesenza ukuthi ingane ifune sebefunde kwanza nje. Mama, swelele gate wena uzalo. Gate futhi kanti la ekhaya mina imali ngisasaphi ubaba wakho nangu uhlula ngisho ukuthengela uphaqa ka 15 rand mina ke kufanele mina ngithathe ngane ngiyise emamall hayibo kufanele ngicatshangelwe nami wena ingane uyenzelani kumanje ifuna ukuya ema-gateway izoyithatha phi imali Man, mama mntana, okay njoba sikaba yazi
ngizafuna ukukhuluma noma akhonto engizafuna ukuthi ngijubelelisa kahle noma kaSixabe siyaxoxa nje ngisalungisisa ngazi impela sina sababa ngicela ukuthi uhambe ufike ekamerweni lakho Dile yonke into ke dadewethu. Ma, ubani abashaya igebe Nomusa? Nangu umntwana uzoyichaza ukuthi Yebo. Njani bo? Abile njani? Siyaphila. Uyathi ngani? Untando ngale emakhaya amasendwe emahlabathini. Ahlabathini. Nginikeze i-address yale ekhaya ngihambe ngifunana nobaba. Baba mengamazi. Baba umncane sami i-address yale ekhaya. Hawu. Yini indaba bekunika i-address yala ekhaya? Uthe ubaba ngamthola la. Utho ubangane mbaba wakho. Usenzo kaZulu. Hey! Usenzo wakade. Zulu. Omalume ma. Hayi mina phela lo ngane yami. Uma wakho uthe ubani? Ngithula kaZwane. Hayibo ingane yami. Ingane yami dadewethu. Manje athi ingane yakho singazilutho thina siwumndeni. Dadewethu indabende sisazoyixoxa. Ngane yami. Uyaphila wona. Angikwazi ke mina. Hawu. Lo usoka bakho. Usiyami. Kanti uNkulunkulu dadewethu nginyusa ungiletha eThekwini ngizolungisa inkinga zakho kanti sengizohlangana nengane yami. Cha mina ngimangazwa nje ukuthi nje hayi cha ungilandeleli kanti nezigaqa engaka. Ungani singazi bengaka. Hawu usiyami. Usithola ngobaba wakho omncane. Baba umncane. Nikulezi zinto zenu nithini Facebook. Hayi, yona iyafana nogogo wayo lengane. Hayibo ujeze ngazi impela umama ongizalayo. Kumele ube ngibonge mina malume ngaba utholanga ngala. Kumele ubonge mina ukuba ngihlala ngala ethi ngaba utholanga ingane yakho. Baba wakho azoyibona drama yakho. Hawu mshado. Buka nje mfethu ungenayo intombazane enjena emshadweni. Ayikho phela intombazane la. Mina ngithi ngibonga wena unginyusela inkinga zakho buka namhlanje ngihlangane ngayo. Yazi Bonga mina ngane. ubonga umama malume. Dadewethu awukhulume. Naye. Uma phela bezofuna mina kube mina ngizanga la. Uzozengikhiphe manje kule njabule naye. Yabo manje bese ngijabule ngayo. Wena Nomsawujabule nje ukhazini wakhe sena. Cha phela ngiyajabula kabonge mina kuba ngizanga la eThekwini. Futhi kunomona phela ngoba kuyikhona kuphela intombazane ekhona le. Wena Nomsa ngikwazi njani. Malume wakho kufuneka abonge wena. Abonge mina kuba ngizanga la eThekwini ngaza kubaba wami ngabo ngitholele ngoba uba ngigolisa ngibaba hlanga. Ubonga ngentando. Ngane yami. Cela sikhohlwe ikho konke. Mina ngijabule ukuthi nje ukwazile kodwa uyazi uma ukuthi uzela. Cha baba kazi. Ngane kuzoba inkinga ke ngoba phela lawo khona uzokucinga igcine siyo report emaphoyiseni. Yebo madoda abafazi welondimi Yini inkinga yakho ungibizelani wena? Ungibizelani? awusho kahle mawumntanami usangana nomuntu lo wenza wena phambi kwengane yami ufuna ukuthi nongishaze phambi kwengane yami ukhombe nje umuntu ongathanda ngqondo mina wena Ubiza mina ngomsangana. no ngibuza ukuthi msangana nomuntu lokwenza phambi kwengane Uthini kumina? mntakhona noyibona ukuthini wena Wena uyibona uthini wena? mana londimi liyasebenza khanda lakho wena kahle liyasebenza khanda lakho ubona ukuthi mina phambi kwengane yami alisebenzi lami ekhaya. mntakhona ufuna ukubona ngempela Hayibo. Uzongenzani? welondimi Lala kumanje kufanele ngipheke mina. Ingane yakhe ilambile. Kwawena ulambile. mana ncane ke sisi wena ukhuluma la yonke into la endlini ukhulumela ukudla ukhulumela amafoto ukhulumela iTV kanti ngakho yini wena yini inkinga yakho Uwena. Uwena. Yabo manje sengikhathele ukuni manje. yabona ikhanda lakho wena kuzasebenza kahle ikhanda lakho asebenza ikhanda lakho yini uvuka uyibona Ufuna umusana? noma ufuna ukubona ukuthi nami ngiyindoda la ekhaya ubona ngawe ngizonke ngizenjana ngawe Ushambile ngempela. angishayi wena lo ndoda le ndoda usuyiyona Isabisomphela ezinwami. Usafuna indlini yami iphuma. Ngicela uphumele. uthini ndiwe Ngiphumele ezinwami. Isabisomphela uzophuma ngeke Sibona usuyakuphi.
Ngoba isicelo uzongibulala wena ukusuqala ukushaya ngebanga. Uzongibulala isicelo ngicela uphumele Thabiso phuma Thabiso. Uqhosha mina. Yebo ngicela uphumele. Bese kwethe ngase kwenze lezo ndawo nje empilweni yami. Uqhosha mina. Ngiyacela ngasibala ukuthi yini ongikweletayo bese ngiyakhokhela ngicela uphumela ngisakudingi. Yabo manje angisadingi. Ngicela uphumele Thabiso phuma. Angisafuni endlini yami. Londe ngicela mawuthi nami. Yini? Yazi Londe. Londe ngiyaqosa umuntu nami ngiyacela mawuthi. Uqala wangishaya ngebanga. Londe ngiyaxolisa. Ikuphi okulandelayo? Okay, ngiyabona iphutha lami ngiyakuzwa. Ikuphi okulandelayo uzokwenza kumina? Kodwa uzongibulala. Okay, kodwa nawe Londe ukuba kuthiwa uzange ungenze ihlazo nje phambi kwengane. Ngikhathele mina ngikhathele wena Thabiso ngikhathele ngisafuni endlini yami Thabiso ngicela uphumele Thabiso phuma Thabiso. Angisadingi endlini yami. Baba ngiyabona ngijabulela kodwa mina ngisayibuza ukuthi indaba kungekho empilweni yami sonke lesikhathi. Ingane yami indaba ende kodwa uzoyichaza. Hey futhi Uzoyichaza. ngiyathemba umabe nobaba bayaphenduka ethuneni ngalesi senzo usenzileyo. Yes. Oh man. Ingane iqhamuka isingaka uhlale unomthetho la ekhaya futhi. Ngiyazi dadewethu. Uthi asifake isifundo einganeni. Sibeke umthetho ozwakalayo ebantwaneni. Kanti wena wenza izinto ezinjena futhi. Yabona kana nisithanda ukungqaka dadewethu. Thatha ingane yakho nihambe nami ngisale ngixoxa nengane yami. Hayi nje wemama ayisho ukuthi umuntu into bengaqondene naye. Hayi mfowethu. Hayi ngidile mfowethu. Ndodakazi. Hayi bo angikholwa nje. Baba uzokuchazela yonke into eyenzeka ndodakazi yami. Ngane yami. Hey. Yini le ndaba mangathiwa siyayixoxa manje. Kodwa kuzomela ngixoxele ukuthi kwenzakalani ukuze ngingababikho empilweni yakho. Uma wakho wahamba phambi kwamehlami esakhulela. Ngingabani nganginazo naye. Ngakho isona sizathu sadala ukuthi ngingababikho empilweni yakho yonke leminyaka. Kodwa ke ngikubongayo ukuthi naku usungifuna wazongithola. Kodwa baba indaba kuze kube mina ukufuna indaba ungayixabanga ngokufuna ukwazi ukuthi washo nawe ukhulele. Kani yami ngazama ngayo yonke indlela. Xhumana noma ukuze ngikwazi ukuthi ngithole. Kodwa ngikwazanga ngehluleka. Ngoba uma wakho engasamdingi empilweni yakhe. Angigxeki futhi nalokho amaphutha nami enganginawo. Bese bancane kusekuningi esikwenzayo sijabulisa emacaleni. Kanti lokho kuzokugcina sekuze ufaka wena phakathi ngoba usungaka nje. Ziphi izinto baba? Ziphi izinto? Uyakwazi ukufika ngibuzile ngesikhathi ngisakhula ngikhula ngenababa. Ngiyakwazi ngani yami ubuhlungu obuzwile ukuthi bengingekho eduze kwakho. Usemncane. Usazokhula. Bhekana nenkinga ezikhona la emhlabeni. Mhlambe mase uyibonile nami ngixolela ngamaphutha amenzalela empilweni yakho. Nyalo 18 yonke baba uyixabanga ngokungibheka. Ngithola ukwazi ukuthi uthasho mama ethwele. Ngani yami ngoba sengishilo ukuthi ziningi izinto engidlule kuzona phakathi kwami nomama. Ezadala ukuthi ngingakwazi ukusondela eduze kwakhe. Naye futhi wayeliphithe lokho amdingi empilweni yakhe. Ayikho ngane umuntu engayo. Ngicela sikhohle sokwedlule. Sijabulele ukuthi mina nawe sinako sesihlangene namhlanje. Hayi ngeke. Hayi bo. Oyini babazi isimanga esingaka. Wena ubucabanga ukuthi umalume nje unenkinga enjengalezi anazo. Akuyisimanga nakumina mntanami lokho. Lokhu kamalume wakho. Hayi angiyazi nje angiyazi. Kodwa nje cha ngiyangiqaka phela la ekhaya ukuthi manje la ekhaya unomusa nje umuntu obhedayo, unomusa nje ihlongandlelo. Kanti nani mhlawumbe nawe nje ngisazozwigaxa ngoba phela la ekhaya ukuthi nje wonke umuntu unedrama yakhe. Cha phela mntanami mawubheda nje uya usukubheda ngeke singakutshela. Ola phela manje imali wakho wenza iphutha sekufuna singakutshela. Hayi cha kodwa manje nawe awunje awukhona iqiniso ngoba ngisathemba umuntu la ekhaya ugonjulu wena indaba ubungayazi into Hayibo malume le. Iqiniso lami nomusa. Cha nje phela ngeke ngisathemba umuntu isigaxa singaka nje ukuthi malume wena Ngimdala.
Indaba zabantu abadala lezi ayihlangene nawe ingane wena Nomusa. Hawu cha kahle bo mama umuntu nje ngesakhuluma nje into nje la ekhaya usuzoqhamba sizoqhakambisa ukuthi umdala. Wena uzazi wena ubathi siyalingana nje la ekhaya. Cha silingana wena nje la ekhaya nedrama nje. Mina nenomali mina nixoxa yonke into ayikho into eningayixoxi. Wena Nomusa khule indaba zabantu abadala. Angikade bengasho ukuthi siyaba njalo wema. Bengasho ukuthi siyaba. Wena Nomusa ngikwazi ukuthi unjani. Hayi cha shame hayi. Ayisho ukuthi ungcono nje baba. Owamlana hayi ungcono. Hayi ungcono ngoba nje ingane yakho wakwayibona nje mina kawodwa. Umalume umuntu omithi amshiye nje akaza phefumula mhlawumbe ethi mhlawumbe wesisi. Awuzazi inkinga yamfowethu ezenza ukuthi azashiye lengane kanje. Awuzazi. Okay asiphume lapha sisagodukana. Sokuhamba siyahamba ungaze nje uyithembise ukuthi siyahamba ukuhamba siyahamba ukuthi nje ngisalinde yena umfowethu ukuthi alungise lento yakhe engingayazi ayi futhi mina ngiyazi le cha phela umuntu nenazi nina la ekhaya Uyakuthanda baba ngane yami. Ngayo yonke inhliziyo yakhe. Ebo baba ngithi uyangithanda baba. Edine zonke ubungekho empilweni yami ubukazi ngani ukuthi ngiqokani ngidlana ngifunda ngani uqokani esikoleni bungenandaba nalokho. Ngiyakwazi lokho ngane yami. Kodwa ke njengoba bese ngichazele isimo esadala lokho. Ngiyacela ukuthi sikwedlulise. Sibheke isimo samanje okusuphambi kwami ukuthi ngizokukhombisa lonke uthando ubaba enganeni yakhe. Wazi nini baba uthi uma ukhulele ungithwele? Yoba ngishilo ngane yami ukuthi kwakuyinyanga eyodwa kuya kweyimbili. Kodwa ngachaza ukuthi angikwazanga ukuthola ithuba lokusondela eduze kwakhe ngenxa yengxabano ezazizikhona. Edine zonke baba wazi ukuthi ngiqokana wazi ukuthi ngidlana wazi lutho nje ngama wazi ukuthi ngilalapha. Ngane yami cela ungixolele. Akulona iphutha lami nedwa leli. Noma wakho unephutha leli. Yazi kodwa baba kwale igama elithi baba njalo kufanele ngazi ukuthi ngibizelane ngobaba. Hawu. Futhi kanti kwenzakalani ngempela? Awungitshele mfowethu kwenzakalani? Yasewethu. Khona. Khuluma mfethu musukulokho sikubukhuni. Kwenzakalani? Dadewethu. Lengane izalwa intombazane engangithandana naye iminyakeni eminingi seyadlula. Ngagcina ngingakwazanga ukuthi ngimvezele ukuthi unengane nayo ngaphandle. Kodwa mfethu ayikho into esingayixoxa mina nawe njengodadewenu. Kodwa lento wayifihla. Yini le enkulu kangaka edala ukuthi uyifihle kangaka lento buka ingane singakanani mfowethu? Ngiyazi dadewethu ngiyazi. Kodwa nami sekungehle ngaphezulu. Hayi angisiboni mina isizathu sokuthi uzulahle igazi lakho mfowethu. Angisiboni. Anilahlanga ingane yami kuphela isimo esabakhona phakathi kwami noma wayo. Nakho ukuthi ngichazele njengabantu basekhaya kwakungelula nje obone ngitshela ukuthi angaba ingcenye impilo yengane yakhe. Hayi mfethu mina ngikaze ngizwe into enje. Angikaze ngizwe. Awungitsheleke mfethu. Pho manje kuzokwenzakalani? Kwenzakalani? Ukuhamba khona sahamba pho makunje. Asisakwazi ukuhamba dadewethu. Sekufanele ngilungise lesimo phela sesivelile. Uthi akwenziwe njani? But usosilungisa kanjani lesimo? Ufuna kwenzekeni mfethu? Sizolunga dadewethu. Njoba sinethule ingane yakho sizolunga. Mhlambe mase sehla sizokwehla nawo sekhaya. Sokwehla nawo kanjani? Unina ngithi akazi ukuthi lengane la. Sizoyizama umzamo ukuthi sixhumane noma hayi cha mzala shame hayi washo yazi mzala ufike ngesikhathi engidinga ngempela Hayibo udinga kanjani manje? cha phela mzala ukuthi phela isahle bani manje uyabona benomalungu baba wakho usazobona nje idrama yabo bani isikhathi nje sedrama noma nje unedrama yakhe nje wazalwa efumbethe bathanda ukontrolana bafuna nje ukuphinda usazobabona nje uma kuzosazohlala nathi xa uzohlala nathi angithi Hayi bengisazi ngizofuna ubaba nje ngisazophindela le emakhaya yini uphindisa emakhaya ngoba nje ngicama mhlambe esikoleni ngizoqedile iyo manje bengisazi ngizofuna ubaba phela ngala eThekwini. Hayi ngiyabuza kodwa ke nje mina kuba kuya ngami ngabe ngithi sisukuhlala kancane ukuthi ukubonda nomalume nje ubone uzwe nawe nje ukuthi impilo ukuthi nje ihlala nobaba into kanjani kodwa angene kulezo indaba lezo
mina nje into engiyifunayo ukuthi nje nami ngento umuntu engizoxoxa naye ngiyelokhu ngicontrol bakwakho umanje ngikhathele lo mhlawumbe kuzoba manje nomuntu esizothi nje sicishe siningane nje ngiyabuza ngizala kodwa kwamanje asinike lokho sikhuluma ngendaba za ekhaya oba umalume abafihla wena yonke le nto thina asihamba kancane ukufundisa indawo ubone nje ngizala kahle ngikhathele kanje kade ngihamba indlela endele ngiphuma emakhaya ngifunana nobaba ngikhathele Mzala, usubona sona lengqondo semakhaya enzedwe manje ukuthi usufuna ukulala ke manje akwathi ayiphila nje emakhaya kude kanjani ngiyakwazi emakhaya ngikhathele kabi ayi musukungibhora wena musubhora ngizazobhora ngisazoqhubeka nje nefundo zami ngoba ngivakashele kamanga ngiyabhora nje futhi uqhubeka nefundo zami ngiqede manje uma wakho kephi useduzane la noma ekhaya ufikele kubani ubunge uve kusuke endwebu uziqonde la ekhaya nje ngalelo baba omncane ku-Facebook ngibone bexhumana noma ngabona ukuthi hayi kushuthi ngakungithola la baba ngokufika ngifikele lapha ekopini ukuthi kodwa sezwelisha ngifikele kuma uphethe ifoni yami wena singahlala nawe manje uphethe ifoni kamba wakho wase wathola umalume kodwa ke ngiyabonga mzala ukuthi nami senginomuntu engizoxoxa naye wena indaba zokubhora zokuthi ke manje wena uzolala la kumele nawe ufunde abantu bakubone la uzotshela uma wakho ukuthi wena usuzolala kini ngiyaza ngivumela uma ngoba akazwa ukuthi ngilabo ngeke akuvumela uma wakho abona njengamanje ayisekho into ongayivimba ukuthi angene phakathi kwakho nomalume nigazi phela nomalume nini ayikho into esengayivimba ukuthi akuvimbezele ngoba nekudala ngiyakutshela umzali yabona mina nje makhulunywa ngemawoti khulunywa ngeomamba khulunywa nje ozolisha indawo zami le bambe lapho emshana usufuna ukufundisa lengane yami le imkhuba yakho yala kodwa malume nje athanda lalela awuzofundisa lengane imkhuba yakho la uzofundisa nje lengane imkhuba yakho la ngisazama ukulanda yonke imizi le yabafana usufuna nayo hey ifika nje dade wethu ukhulume naye hawu kodwa futhi sewenze njani cha nangu ufundisa ngale imkhuba manje wena ayikho ngifundisa mina ngiyamtshela ukuthi hambi kwengane hayibo ilengane incane lengane cha kodwa dade wethu ayikho phela ngeke ngivume noma ingane yami ukuthi manje bese ingane nje nawo nedrama nenzakhona nomzala boza baba hawu sencane kabi lengane ngisafuna ukukhule nayo Dadas baba. Oza baba. Shuvuke ndlovu yami. Yebo, baba ndaba ngani ulela sofa ngabo la phela impedeni yakho lana. Anje kadlala ibhola, usukhoshizwa kadlala iclub kababa la ithanda kakhulu. Oh, isandoubt. Gcine baba ngibuke ibhola ebusuku hleli noma ngimani ukuthi uhambeni. Nama ngizama ukuthi ngizokele nini. Baba, nathi ngizwe nje noma ngizodinga thathe ngqabana. Akazi baba lamuntu umsindo webhola. Angithi yazi ukuthi uma celebrate i-team ibhola ukuthi simane jabule kakhulu baba. Yini nosuba nekhefani lapha kwakho nje. Hayibo, wena ufuna la Kunje silakho stay. Sababila kamnandi imali ufuna la ufuna angisho ukuthi ngiphuma loba ufuna la owethu hamba kamereni lakho kusayisekuseni ngicela uhambe kamereni ufukhuluma nobaba wakho ufunani wena la ngoba ngitshela lapho sangisadingi kwami ufunani ndlovu kababa ngicela ungene ekamereni ubaba usafuna ukuthi athi ukuxoxa ncane noma uyazi asixabana la ngithi uyabona ukuthi asixabana njalo ukuthi nje mina into engingazafuna ukuxoxa noma right ungena kanjani la endlini
Thabiso ngithe ngicela angisake udingi yazi angikudingi emoyeni wami angikudingi empilweni yami yonke indawo angikudingi ngicela ungiphumele kwami. Yabo kwayona into yenzile iyicala. Ukuthi uzofika uzonyenye uzongena la endlini. Uza kuzwa ingane yonke. Kanti ingane ethu izokuzoza kanjani maso? Waye ukuthi ngani ufuna ukuthi uzekuvele ukuthi kwathi. Wena ngithe ngicela ungiphumele kwami angisadingi kwami. Angikudingi futhi nje. Yeyi. Ngiyacela. Nalesithi umoya ngicela ukubuza something. Awukho umoya uzowehlisa la. Wena fanele uhambile la. Angisadingi. Ngikhathelo wena senganelo wena. Wena uyakhohlwa ukuthi afana nothando lwendodakazi yethu. Uyakhumbula ukuthi ngikhulele ingane yakho lokuthi awungixoshe ebusuku mase kufika intandokazi zakho. Fika intombi zakho la mina ungixoshise kwenje. Manje waso ngisathi angazi. Imina nje. Le bhuti. Why manje wenza lezi imake ngosuku ugcina ngalo ukubona. Wakhohlwa i-ID yakho. Nganobu uzolanda yona nani? Ngasho mhlawumbe idlozi ukuthi ngenza ngisho i-ID ukuthi ngikwazi ukubuya khona kanti order awu. Yazi ulaka lakhe lona lungenza nje ngosami yazi inkosazana. Lona lungenza nje ngiyalenza usuku lami yazi. Kodwa abantu. Yini inkinga yakho ngempela nami? Uthando awuyini. Kusho wena unamuntu nje. Ba mina yazi ngiyajabula ukuthi ubuza lo mbuzo. Ngazi ukuthi ngaloyo akulungi lutho. Imake manje lona wevisa kwagcina kambe kanjani? Inqola lelana inkosana yami ukhona ukuthi zami vele ishone phansi. Ishona phansi. Ngendlela ukuthi ukuthemba nokuthanda losifazane bengasenako kodwa wena ubona wena ngiyavuseleleka le yanto yothando. Yabo. Ngiyazi asazana but ngiyacela hawu indaba. Konje idam silokhu ibambile ingaba mina ya usiphosamile abuke umluka bazongithatha kodwa kunqomo umluka avuma ngiyabona kodwa lo muntu angithemba ukuthi kodwa vele unamuntu kodwa athemba uyahlupha yazi sengithi ngihlalela home affairs ngizihlala office lapho ngisebenzele nawe ngizodasida nje ngenze khona ngeke mase uhlala office lami la ngisebenza kanjani ngizosuka makufanele kufika umuntu bathi ngibuye ngosuku just ukukhipha ngithi awusiyo yazi konje yathi kamla kuba ngizazana ngolondewo suthi ngaka manje wena ngeke sithobe inhliziyo yakho yena awuyini sindawo singabe sifake ibhodi lithi laphana nje ayibhodi yabona uthando lwethu kahle fanele nawe sithandayo le nto ayitheleyo uthando lwethu uthando lwethu awukabizi next ubani lona yona nto umsebenzi wenzayo emsebenzini awuboni ukuthi ngiyasebenza la wena idrama sidingi ubani sidingi no ubani amadebekade ubani amadebekade ubani kubalekile lo akufuni lento ke ngezingisho manje why ngizomlimaza ngazi jamani baba awubizana ubani Londi, kasase ngempela phela ubani lo muntu? Ubani umuntu Londiwe? Uhlangana lapho na. Cha, Londi ngiyabuza ukuthi uhlangana laphi naye ngoba akaziyo kwena. Okay, fanele ngithini mina? Fanele ngithini? Mina Londi ngithi ngisuka kahle ngizokubheka kahle ngoba ngithi ngobheka uma ngingana emsebenzini. Ufuna ukubhekwa yini? Bekuthiwa ngiyagula, lokhu kufaka ibhizi uzozongibheka. Wena kwenzakala ngempela empilweni yakho manje. Kwenzakala ngempela. Uyabona lokho okubonile. Awubone wrong nawe. Uyabona lokho okubonile kuyikhona. Ngoba kunje inqa zakho. Kunini nokuhlukumeza wena? Kunini nokuhlukumeza? Subela lapha manje. Kunini okay, usubela lapha manje. Lokuhlungu lokubusuka. Iyona into ukuthi wenze into ezayo mase ukuthi kumina usemsebenzini wenza nje. Iyona into ekhoza ukuthi wenze yonke into ezayo ukwenza kanje mina Londi. Imali sekuhlungu esikwenziwa yimini.
Kubuhlungu wasebenza mina. Kwaku-right kwenziwe wena, ubuyisa ngami. Kulezi intombi zakho. Yazi mina kunento engayi-understand la ngempela. Angazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi uyibone ukubaluleka kwegugu lento ekade sinayo noma yothando lami nawe. Ukuyeke ukuthi manje umbalela zonke izinto uzumbalela zona endleleni. Kodwa mina into engiyazi ukuthi wena lazo ngiqiniso. Londiwe uyazi ukuthi no kubeke eceleni lokho Londiwe nanathi ikhuluma mina ngothando lami nawe ukuthi njengoba sithi manje wena yonke into ezayo usebenzini nalamadeve kakho lana emva kalokho mina sengiyafika la ngithi ngizokubona umsebenzi kodwa kanje finally-ke Londiwe ngiyacela mama ngicela ehlisa umoya wakho ngiyanibona mina iphutha lami kodwa manje into engiphatha kabuhlungile lokuthi iluphi uthando okhuluma ngalo konje? Ilolu uthando Londiwe lokuthi mina nawe sinengane. Lolu uthando oludingwa inkazi yami. Lolu uthando no. But kodwa le ngane yadinga uthando le. Kodwa kumnandi ukukhula uyingane ngaphandle kwabazali. Le ngane uyazi besithanda wena kwakumnandi wena wenza yonke lento oyenza ngithule mina ncindizi insipho la. Wena uhamba nentombi zakho ngoba zona zayibalekile ngaphezulu kwengane le ngangiyithwele. Wenza yonke lento mina fanele ngithi mina oh wow Thabiso okay mama namanje ngisasho ukuthi ngiyaxolisa Thabiso ngeke ngize ngimele lento into nje ngifuna ukutshela wena ukuthi mina angisakudinga empilweni yami fanele uthathe ngokwakho uphume uhambe yabona wena nganele wena kunini ngihlezi mina ngihleli nesilonda ngasisonke isikhathi ukuthi uThabiso wangenza ukuthi uyacabanga ukuthi enzani ngokukhuluma kumina ukuthi kanjani ngicabanga yami ekathi engikhulise kanzima kangaka Londiwe kukhona konke Londiwe sengikwenzele khona mina uyakwazi ukuthi nabe ngisebenza kanzima manje ngivuka ekuseni ngey'ntathu uyazi ukuthi Londiwe bengishiya ulele ekuseni ngikwenzele yonke indlela ukuthi moya emsebenzini mama ubuye esikoleni Londiwe ikhathi belingamile kanje kodwa manje ngiyaqhamuka lana amasaka asemi kanjena ubhidlana udawutana lamadimbi imali lelo khadi okhuluma ngalo komlenze imali kabani kodwa manje noma swalindizwa ngemalani Londiwe lokho kodwa usho ukuthi sekufanele ukuthi uma usuthi uphume endlini wenye into ngiyaqhamuka ngithi ngizokusurprise ngizobona umsebenzini ngizokusuwenye into uzongisurprise ngani mina Londiwe yazi angisazi mina ngithini ngosama angisazi yazi nomtshela ufanele uthini fanele uthi okay maka wethu ngiyahamba njengoba kade ngithe phuma uhamba angisadingi kwami mina uma ngibe emsebenzini ngifuna ukufika endlini usuqoqa wonke amasaka nakho ngoba Thabiso ngikhathele wena angisadingi Sulphinde dadewethu ngempela lolu suku namhlanje libe ingqala utho kumina ukuthi ngikwazi ukuhlangana nodakazi yami iminyaka ngingazi hey kodwa sokusele nje ukuthi sihambe nayo benganisele emakhaya ya kufanele phela ngoba ufuna Nxakanxaka wasuka mhle kanje cha ufuna la ngithi ungiqoshile kwakhona awukodwa utheni ngicabangela kodwa cha ungiqoshile nje ngikho kanti manje ngisendele message uthi ngiphuthume lana kodwa ke la uma sengingoma kangaka indaba wasuka mhle kanje mama usuke ungithinta awu beta phela Nxakanxaka mama kanjani vele indaba vele ublama top umntwana Nomusa bonile sasipitipite senzeka lapha endlini yakho ingakho ngamfuni awuzamfuni ngempela awona ngathi ngichaza ngempela uhambile ungohamba mina lokuhlenda lo muntu uyahlanyelwa umuntu ushaywa sana njengoba ngisho ukuthi mina ngibonga ukuthi uNkulunkulu abophele indoda yakho le hey mina nje ngeke ngize ngidlale into buka hayibo awubuka uThemba amaruji yazi ukuthi uThemba nje ayikho nje into eright ofuna ukuyenza futhi ngathi ngikhushwe yini lesi skipa lesi hey ngize ngidlale nje mina intombazane ngenxa ukuthi bona-ke bengithi angisahambi kodwa nje ngizohamba okay lalela Nxakanxaka njengoba sehambile awukahle phela uyini unayiwa awukahle lalela phela ngifuna laphana kwakho
akekho nawe uzoshaya ixesha. Kanjani uvi ulokhu ekubuka sangidithisa manje sengishaya uvi. Cha, ngifuna ukushaya u5 kwakho wena ngifuna uzwe mina. Ngilaza into ngifika lana ngihlumezekile yazi ngihlumezekile ngifuna ukuthi ungipholise lamanxeba lawe nawo othando. Uyazi siyathanda nje. Wena nje kusangane mfisa ngazi nje ingqondo zakho bese zibuye zeke. Ingakho nje ngilana futhi manje mina angazi twice lokho sikhulu nalengubo yakho le angazi sakhulumela. Ngendovunani. Singabe lisenze izinto. Sinjalo indaba singama senze izinto kusiphazamiswa abantu kufika abantu. Vela komuntu la kwabo. Ingathi ngakho ngisekelana. Ngabe senze. Ayikota wena sizwe ngenkazo ma. Ish. Amishako. Muzinsizwe manje ngifuna uphenduke ichaya. U5 yawushaya kahle. Kanti asambeni. Simanje. Sekamereni. Kuba kancane ke lengane kuthiwa ayikho la. Yoba kade ingekho lapha siphelezwe umzala wayo. Ayibo bhuti usho kanje. Ngavela ngigeze phela izandla. Ngiyatshela ngeke singayitholi. Hayi ngabe bayiloyile. Hawu le. Kodwa ngenxa ukuthi sengibonele intombazane into engizoyihlalela leyo. Ngitheni ke dadewethu? Ngitheni? Ayibo Nomusa kunensekufoni kanti manje imani ma. Angazi nomalume nawo ulungisa izinto zakhe. Nami ngilungisa izinto zami angathi phela asahambi. Sasingaphelezela umzala wakho somgibeza. Lutho wena usabona hayi bo wabona ngisho ukuphika nomzala ngeke uzokungisiza futhi nomzala lo uyathithisa ngeke uzokungisiza mina lokho ngiyalungisa inkinga nawe ulungisa izinto zakho nengane yakho nami izinto zakho wamsizaphi ingane iqala ukuzala ithi kwenzakalani kodwa ngale ngane dadewethu yini ngifuna ngaze usuthe gontshiki lo mfana futhi angithi uyazi ukuthi siyahamba kubuyele ekhaya uthi ukuphume pho imani ma ngicela ukubuza mina yini ngingafuna ukuthi ngilungise inkinga zami angithi yabona sekukahle ngoba noma ulungisa inkinga zakhe nami ngilungisa inkinga zami kanti mina yini sesikhulumile lalo savumelana ukuthi siyahamba siye ekhaya manje uqala phansi futhi uyabaleka uzala lalela ngibalekile manje ngibaba wona ubalekile ngoba thina sikwazi kunemsithono yabona nje futhi phela inkinga into yala ekhaya nje no ukubaleka manje ngibalekile into yala ekhaya ngoba noma wakwazi ukuthi abalekele isakhulele sweet hayibo hawu yini ongishalane noma ngishalo ukuthini ngizazingolumisa nami ngizakulungisa inkinga zami thula nawe hayi ngeke ngithule uthi mangikhuluma nawe hayibo uthi wena ushaya ingane ngoba ingane yakho ikhule yazabandala ngingakwazi ukuthi ayinakele usuzenza umzala ukuthi nayo izwe yonke lo shit lo ukhulumayo hayibo uhlangana naphi nawe nake ingane yakho nami nje ngingayisa kodwa ngabe sengiyishala ngikhipha la mademon lengane hayibo nabathutha amademon ngawathatha kubo ngoba nawo wondi ubalekele ingane ngizokushaya dadewethu khuluma naye ngizofike ngihambele mina ngokusiza manje ukushiya ngoba nje ezakhe umalume indaba zakhe awuza ke mina hayibo awuyini Tando, hey, my tando, ambang eskumela sutando, hey, mabila makum, elinye laba chabule, elinye laba sogole.